ngisuka kude no King Baka.
namhlanje usibungaza inkosi. Manake ngicela sibuzeni umalume. Malume asocule happy birthday. Yeah. Siculele inkosi. Inkosi ehe. 1 2 1 2 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Baba. Happy birthday to you. Kama ngopha isibongo kaNzama bathi ngihlombele bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathiphe phakathi akuyini ikwa ebukabukisa bafakazana thuluza ngambi nalo ngilifica etsibini qamuthakile sazoshuka sakazana noma yini kumafavuke njengedanga abanenge unogwajobhajwa ikhulule kufaka amakhanda khanda indlonze namakhanda amabili elesithathu enkosazana. Bathini mina bathini bona dama lingasho usika nehlobo ngwele ngaphupho osigujana inyoni iphupha mihla namalanga sanibonani niyaphila kodwa awu suka nini madoda suka
Yes,